mncintiswano kudingeke ukuba abafundi beze nezindlela zokonga ugesi nokuthi ungasetshenziswa kanjani ngendlela efanele. It's very important to teach our young people how can they contribute in terms of energy savings and ensuring that our environment is safe. We are creating job opportunities as well as being a sustainable municipality to have an energy that is efficient for our future generations. Njengoba sekuyiminyaka lelizwe libhekene nenselele yokucishwa kukagesi ngenhloso yokuwonga, iziphathimandla zikholelwa ukuthi ukutshalwa kwemali kumasu eza nabantu abasha ngenye yezindlela ezingalekelela lelizwe. The initiatives from the scholars will be of great importance because, like, if those initiatives need to be implemented, and then when they are being implemented, if they contribute to the reduction of the load shedding issues, then they will have a big impact from now onwards to about 10 to about 20 years. Kule mncintiswano zintathu izikole ezikhale zemuka nemiklomelo. Enye lezi izikole i-ML Sultan Secondary. Ngiyajabula kakhulu ukuthi siwinile namhlanje. Emehlweni ami ngibona ukuthi wonke umuntu la participate lana uwinile. Umnyango wezamandla namagugu ambiwayo uthi lo mqondo uzosatshalaliswa nakwezinye izindawo.